Siyabingelela kubantwana besithunywa, siyabingelela Nkosi yami kubantwana bedlozi nethongo nakwizingane nje ezinemimoya ezingakwazi ukuthi imimoya yazo ithini into yayo. Siyaxolisa-ke makhosi nakunina abantwana Nkosi yami abasenkingeni abangazi ukuthi kwenzakalani ngey'mpilo zabo. Bathi babamba la kudedeleke, bathi bahlanganisa la kudedeleke. Awu Nkosi yami kolunga ngelinye ilanga sithemba inkosi. Sungalilahli ithemba lamazwi makuvuselele nathi siphuma ebunzimeni kuyimanje asikophunyuki sisayibambile. Okubaluleke kakhulu ukuthi ithemba ungalilahli ngoba mawulilahla ithemba ila ifika khona imimoya ifike ikubambe ebese yenze ukuthanda kwayo. Lana-ke sobala izinto eziyishumi nje okuyimikhuba yesithunywa esengike ngayiqaphela eminyakeni. Masenze njalo bantu abakhulu, sizoqala nje kunamba 10 lapho ngizothi khona umuntu onesithunywa noma onemimoya yesithunywa fanele afunde ukuzithiba. Fanele afunde ungasukeli izinto zasemhlabeni. Isithunywa asimfuni umuntu osukelayo, isithunywa siyayiletha into kuyena. Umuntu usihlalela endlini azivibrate-ele nje ngomkhuleko, azivibrate-ele nje ngokufasta. Hlala uzithibe ungasukeli izinto zozizela. Singene ku9 isithunywa amaphupho aso athanda ukuhluka kancane. Amaphupho esithunywa avamise ukuthi undize. Amaphupho esithunywa avamise ukuthi undize uye kwezinye indawo. Amaphupho esithunywa avamise ukuthi ukhuleka noma ukhulekela abantu noma ukhuleka emfuleni. Amaphupho esithunywa ayakwenza ukuthi ukhale, uthole ukuthi ubukhala ephushweni uvuke ukhala. Amaphupho esithunywa ahlukile bantu abenkosi. Kunamba 8 ngizokhuluma indaba yenhlambuluko. Isithunywa-ke asikwazi ukusebenza kumuntu ongahlambuluki. Fanele wazi ukuthi fanele into yokugeza uhleli iseduze nawe. Uthi mawuvuka uyithi phahla lapha emanzini. Uthi mawugezela ukulala uthi phahla lapha emanzini. Ngiyakhuthaza ukugeza kabili mina noma kathathu ngosuku umuntu nesithunywa ngoba sisebenza kahle mangabe umuntu ohlambulukile. Singene ku7 angazi-ke Nkosi yami, kepha mina ngokuqaphela nangokubona imikhuba yesithunywa, isithunywa sinako ukuthi siwuthathe umoya wakho siwuvakashise uyobona ezinye iy'ndawo. Isithunywa siyakwazi ukuthi sikwenze ubone imihlaba nezidalwa zakuleyo mhlaba. Uthi uma ubona uthi ukubamba ongezansi. Singene ku6 amanzi. Isikakhulukazi impophoma kuloyo ofuna ukubona kahle mangabe efuna ukuhlola abantu noma efuna ukubheka izinto zakhe noma efuna nje ukuthi amaphupho acace. Abesilungu bathi ichakra noma-ke isimo sokuqala esingaphezulu. Umoya uyawuqala ekhanda. Mawuhleli usebenzisa impophoma ubona kangcono. Number 5 isithunywa sisebenza namathongo namadlozi. Sikaze sisebenze sodwa isithunywa noma usukhala inyembezi. Noma ngabe umprofethi noma ngabe ubani. Uma unomoya wesithunywa azi ukuthi idlozi nethongo likhona. Kuba ukuthi-ke lona noma-ke ngithi sona isithunywa siyayisibe ngaphezulu. Kuba isona esiveza kakhulu. Kepha isithunywa asihambi sodwa bantwana benkosi, sihamba nedlozi nethongo, asikwazi lokho. Masingena kunumber 4, isithunywa siyawenza umunyu. Isithunywa siyakwenza ukhale, isithunywa siyakwenza ube nengcindezi, isithunywa siyakwenza ukuthi ufise ukuzibulala. Isithunywa siyakwenza ukuthi Nkosi yami konke kushabalale uzondwe ngapha nangapha. Isithunywa siyakwenza ukuthi uhlale endlini uteteme izinsuku nezinsuku. Isithunywa-ke leso. Ungathuki umntwana wenkosi. Izodlula leyo nto, izwa ngami. Singene kunumber 3 nemimoya. Isithunywa njengoba ngikhulume indaba yokuthi siwumoya. Wazi-ke ukuthi nemimoya eminyama nayo izokuthanda njengoba u-attract yonke imimoya. Ungacabanga ukuthi uzo-attract imimoya yokukhanya kuphela.
Imimoya yobumnyama nayo izofuna a piece of you. Zifundise ukuthi uzivikele, zifundise ukuthi ube nezinto ozisebenzisayo zokuvika imimoya emnyama. Indaba yamagobongo singena kuyona number 2. Igobongo mina ngingathi into efana njenge-contract. Njengoba isiphiwo sakho unaso noma lo moya unawo, umoya ongawona wakho, umoya obolekiwe wona. Njengoba ubolekiwe lo moya, kunento efanele uyazi ukuthi igcina uxhumana. Mase kuthe ukuthi kwehla ukuxhumana, fanele ubuye ungene egobongweni. Isithunywa siyalidla igobongo, idlozi igobongo siyalidla, ithongo igobongo yalidla. Singene number 1. Isithunywa sijulile. Umuntu onesithunywa uvamise ukujula ngokomqondo. Ucabanga ongaphezulu kwalomhlaba. Without being influenced. Ungazange ungene umuntu, uyazicabangela ngokwakho. Kuvele kube imvelo yakho lo. Cabanga ukuthi ngabe yini lapha. Kungabe nale yankanyezi ikuphi? Kungabe obani abaphila kuyona? Kungabe kukhona obani olwandle? Kungabe kukhonani ekujuleni komhlaba? Kuningi ozibuza kona mangabe unesithunywa, ngoba ingqondo yakho yayisuka ivuleke kakhulu. Isithunywa ke mangabe sifika kumuntu, sizwana nomuntu ukuthi fanele afunde izinto zendalo nemvelo kaNkuluNkulu, uzazi ungavilaphi. Siyabonga. Sesivala. Ukushisa izibani kubalekile mawunesithunywa. Ukuya entabeni kubalekile mawunesithunywa. Ukuya olwandle kubalekile mawunesithunywa. Isithunywa asikwazi ukusebenzela umuntu ovilaphayo. Uma unomoya wesithunywa fanele ukhuthale. Uma unomoya wesithunywa fanele uyenze into uyithanda, ungayenzi ukuthi awu kodwa baba, awu kodwa ayi, kodwa yini isicefesane. Mawenza leyo nto isithunywa sizokubalekela noma sisuke kuwena uzibone izinto sezislow. Azike ukuthi isithunywa sizwana nomuntu okhuthele. Siyabonga umusa wenu, siyacela Nkosi yami ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke, ni-subscribe. Inkosi inibusise nonke.